Oh, siyakhuleka ngane zomoya, siyakhuleka ngane zaseKhanyeni. Ayi, ngithi angizocacisela le ngane zokukhanya ukuthi alikho ikhandlela noma ngabe kuthiwa limbala muni, noma ungawahlanganisa aze abe u-seven abe awu-20, kepha alikho ikhandlela eliyokukhanyisela indlela yakho yakamoya noma eliyokwenza ukuthi la ukhona kukhanye ukuze uMninimandla wonke akubone. Akukho nokukodwa okwasemhlabeni oyokusebenzisa, kungaba izembatho uy'tshele ukuthi zikunikeza amandla okuthi uthi wena ukwazi ukuthi uvukwe umoya umoya ongcwele phezu kwempilo yakho. Noma ngabe kuthiwa ungakhuluma okanye ungathandaza uphathwe isibibithwane, uthandaze ngesiNgisi, uthandaze ngesiXhosa, uthandaze ngesiBhunu, uthandaze noma ingaliphi ulimi, kwesinye isikhathi uze uphathwe izilimu. Noma ungathi useceleni kwakho, athi yo sibanibani akuve ekhuleka kahle ngiyafisa ukuthi makangithandazele. UNkulunkulu akayizwa yonke leyo nto. Once wasebenzisa okomhlaba, khohlwa uNkulunkulu akayizwa leyo nto. Ngisho i-language, i-language akusiyona yokuthi masixhumane noNkulunkulu, uNkulunkulu makasizwe, kepha i-language eyasemhlabeni nayo. Uma ngabe ngifaka izinto zasemhlabeni ngifaka nayo i-language. UNkulunkulu the only language ayizwayo inhliziyo yakho. The only khandlela alibonayo noma a light, ake ngisho njalo ngingathi ikhandlela ngoba uzobe usuyadideka. The only light ekukhanyiselayo indlela yakamoya, the only light ekukhanyiselayo ukuthi umoya oyingcwele makakubone inhliziyo yakho. Noma ungakhululeka uze uze uphathwe izibibithwane, akayizwa yonke uNkulunkulu lento, umbangela umsindo. Into ayizwayo kuwena uma ngabe sikhuluma ngamunye ngamunye noma kuthiwa iluphi uhlanga ngolimi okhuluma ngalo, usuke umqhweba amase eyaphenduka ethi lo msindo uqhamukaphi. Mese eyalalela ezwe ukuthi ayikhona akakhulumi nami lo muntu ngoba wena ngolimi usuke uy'tshela ukuthi ukhuluma noMveli kuqala kanti inhliziyo yakho ikhuluma nomoya omdaka. Okuyingakho ukuthi noma ngabe kuthiwa udinwe kangakanani, akumelanga uyokhuleka ngoba impendulo ezophuma lapho uzoyitshela ukuthi iphuma kuMninimandla wonke kanti iphuma kumoya ophikisayo. Inhliziyo iyona language yakamoya, kungawumoya ophikisayo, kungawumoya ovumayo. Ukukhanya isibani sakho esikukhanyisela indlela yakamoya inhliziyo yakho. Sinabantu la esiphila nabo abangakwazi ukukhuluma, kepha bayakhuleka, imikhuleko yabo futhi iyaphenduleka. Le yezizwe esihlezi sikhuluma ngazo sithi mina ngithi uNkulunkulu munye, nezizwe zonke singabantwana bakaNkulunkulu. Umuntu owafika nezizwe sahlukana phakathi umoya ophikisayo efuna sixabane ebona ukuthi abanye fanele babe ngcono kunabanye ngoba uma ngabe ufuna ukuxabanisa abantu ekhaya fanele ungene phakathi kwabo. Ubenze omunye abe ngcono omunye abe nomunye ashone le nale. Ngaphansi kwaMoya oyiNgcwele simunye, ngisho izibongo azikho. Nazo izibongo siyoyikhuluma ngelinye ilanga lento ngoba nazo izibongo zafika nomoya ophikisayo. Namhlanje silwa nasodwa lana sithi sinamazayizayi sinani nani. Izinto zenziwa umuntu ngemfuneko zakho mase sithina esiphila ngaleso sikhathi noma emva kweminyaka siy'tshela ukuthi iyona. Le nto ngizoyilinganisa even nama-border gate, ayengekho. Namhlanje njengoba sithi sinamakorekore sinani nani. Uyabona? Abantu abavula amabhoda bawavula ngey'nhloso zabo zokuthi bafuna ukuhlukaniselana i-Afrika. Izinto zenziwa noma ziqalwa abenzi bobubi bayenza ngendlela yabo, thina mase siyaqhamuka siy'tshela ukuthi iyona yona. Nanamhlanje kuthiwa abantu besilisa bangathatha isibongo sabantu besifazane. Thina esiphila njengamanje kufika manje le nto soyikhuluma soyijwayele ukuthi ayikho leyo nto. Abenzeli thina, abadidi thina ngoba thina siyazi ukuthi ayikho leyo nto. Kodwa emva kweneminyaka ezayo iy'ngane ezobe zizalwa ngaleso sikhathi izobe sithi uma uyitshela wena uzobe usanenhlanhla athi ayikho leyo nto. Noma ingane eyombulelwe ngaleso sikhathi bayoyiphikisa ontanga bayo bathi ayikho le nto, ukhuluma into engekho. Wawukuphi wena? Kungani uMoya oNgcwele embulela wena kuphela? Namhlanje ngithi masazi masiqonde ukuthi zembathi ikhandlela ulimi okhuluma ngalo noma ngabe kuthiwa uyisoka kangakanani. UNkulunkulu akayizwa yonke leyo nto, uzwa inhliziyo yakho. Siyabonga.